Ngisho ukuthi namhlanje ke sizodla ini? Awudli namhlanje? ufishi? Angiwuthandi. Oh, uyawudla. Eya, kodwa angikuthandi. Hawu. Makhalana Vista manje. Kwenze njani andiphungale nje manje? Cha. Makhalana Vista awukusho nje kugcwala umlomo. Hayi, Ukuthi wena usufuna umphefumulo wami ngikunikeze manje. Ngikunikeza umphefumulo wami manje. Ngokucela. Makhalana Vista wafika empilweni yami ngihlalele yazi. Ngingazazi zonke lezi zinto zo man on top, low top, what what. Wafika wangifundisa wena mkhulu. Wangifundisa waze wangifundisa ukungidunusela. Makhalana Vista. Uyangifundisa. Wafike kimi wademanda ukuthi angifake ulimi lwami emlonyeni wakho. Ngalifaka ulimi. Uthi angifake ulimi lwakho, ulimi lwami emlonyeni wakho, ngidla amathakho. Into angakaze ngiyibone mina. Ngakwenza lokho. Wacela wafika kimi wathi wena sokumele manje sekuyisikhathi sokuthi ungidunusele. Ngavuma, wangidunusela. Wathi wena i-dog style. Ngavuma mina. Noma ngicomplaina ngaphakathi. Inhliziyo yami ibuhlungu ngicomplaina ngingalali kahle. Ngavuma, wangidunusela. Wathi ucela ukuba ngaphezulu. Ngalala mina. So kumele ngilale manje ngathi ngidutshuliwe. Ngilale ngibheke phezulu. Ngala wangenza. Wangenza. Ungehlu awuna ngenxa ye-chicken, ngicela imali ye-chicken Cha. ngihambe please. Ngifuna mina njengamanje ungitshele ukuthi yini oyifunayo kumina.